ufuna ukuvela kahle kuNkulunkulu ungafuni ukuvela kahle kimi. Uyabona angisho ukuthi ungakufuni totally ukuvela kahle kimi kodwa uqala priority angivele kahle phambi kwaNkulunkulu before ngivele kahle phambi kwabantu. All right. Ninami kuleyo nto. Amen. Abantu abathembekayo embonweni nakwivision bavamise ukukhula ngaphansi kombono. Abantu abangathembekanga embonweni abakhuli. Ungakhonza nabo ndaba for 15 years bengakhuli kodwa bengaphansi kombono obakhulisayo abanye abantu. Oh yeah. Uma ngale mawusubheka abanye ukuthi abanye they are growing but this one is stagnant. Akayi phambili akayimuva. Sengisholo ke ekholweni nje. Sengisholo ekholweni. Amen. Mhlawumbe uyakhula phela ngokwemsebenzi uyayithola imisebenzi. Uyakhula la ngaphandle but you become stagnant in faith. Ugcina sekuwena ogxeka nezilimi la ekhaya. Uyazi. Sakhatha lezi ingane. Ngoba kusazoke kube nemove phela la endlini nje ezosuka ngamandla njengoba umbono usuqalile nje uNkulunkulu usazofaka isilokuzana kuthiwa yini. Amen. Istem. Amen. Glory to Jesus. Kube nemove enamandla izoqala lapha futhi njengoba ngisho ngiyaprofeta nje. Yes. Izoqala lapha. There will be preachers lapha besalele la ngaphezulu. Ngoba bafuna ukuthembeka embonweni. Abanye bamile bakhona kodwa bekho. You understand? Abantu abakhona bengekho yazi bayafa. Imvamisa into yokugcina kwabo ukufa. Yakhumbula iBhayibheli isitshela ngale ndoda yayihleze ewindini phezulu. Yes. Paul uyashumayela uyafundisa. Uhlezi lona ukade ukubona okwenzeka ngaphandle nangaphakathi. Yes. Akekho ngaphakathi, akekho futhi ngaphandle. Uhleze ewindini. Ufuna ukushawa umoya. Ufuna ukuthi mangabe zibuya kwamfundisi ubani atholakale khona. Ikholwa elingathembekile sithi sineyinkonzo la wena uyahamba njengoba kuyiphasika nje uhambile. Uthi usafuna ukushaya kwamanye amabandla ushaya. Ngoba uyahluleka ukwethembeka uNkulunkulu. Ikholwa ke lakhiwa ukwethembeka. Angiphinde leyo part ngoba sengiyadlula kuyo. Ikholwa lakhiwa ukwethembeka. Amen. Ngizothi nje kancane into bazalwane yeministry yakhiwa uthando nokuhlanganyela. Amen. Abazalwane iministry yakhiwa abazalwane abanothando lwalento eyenziwayo nokuhlanganyela. In unity. Yes. Ukuhlanganyela unity. Fellowship. Bese kuba unity. Amen. Those are the things that build and create ministry. If the ministry ayinabo abantu abanothando lenta eyenziwayo, number 1, bese bengahlanganyeli kuyo, number 3, bengabi munye kuyo, then leyo nto le izofa. Yikho iBhayibheli lithi umbuso omelene wodwa unjani bazalwane will be divided and destroyed. Angithi uJesu babethi ukhipha amadimoni ngoBeelzebub. Uthi yena ngawakhipha kanjani amadimoni nami ngibe ngise emadimoni. Therefore umbuso omelene wodwa ngeke ukwazi ukuma. Glory to Jesus. Yeah. Kwinkinga babundaba ukuba nabazalwane la ngaphakathi abangabambelele embonweni. Yes. Ngoba yilo lolu hlobo labazalwane abathi mangabe behlangana bakhulume ngawe, bakhulume ngombono. Bengakhulumi futhi kahle. Yes. Bonke uhlobo lekholwa oluthi mangabe uhlangene nalo lithi kuwena uyayibona kodwa lento eyenzeka la ngiboni kahle. Yeah. Suke baleyo. Yes. Suke eduze balowo. Futhi nje uyazi kuhle ukuthi umtshele ukuthi hayi indaba ungasuki kodwa uyofuna elinye isonto. Yeah. Ngikhuluma kabi manje. Ngikhuluma kabi manje. Uma ungayikholwa phela lento so iproof manje ngizwe. uAbraham bexabana noLothi wathi noAbraham mfowethu ngcono senze njani hlukana. Ngoba if you keep such people eduze kwakho they will destroy you. Yes. Baxotshelwe ukuthi ba destroy. Mangahle uthi uchecka nomlando wabo
baqala nalapha abadestroyer basuka lapha abadestroyer bavamise ukuyibona labo bantu sengazi ukuthi bagxotshwe kakhulu ngisho ngaphezulu kwamfundisi. My God. Amen. Bavamise ukuyibona engathi bayazi kodwa isona sibahluli. Oh Jesus, oh Nkosi yami. Thini manje umfundisi? Yeah. Bakhuluma kulolo hlobo labazalwane, bakhuluma banezambulo. Yebo Nkosi. Banezambulo. Amen. Inkosi yami ngakhuluma ngabo. Mina khona omunye wakwaphunyuka lapha nesontweni. Khona abazalwane basebandleni yebo. Wakwaphunyuka simenzele into enhle waphunyuka wathi abanye ethu angazi noma wethu khona abanye bazalwana abantu bayayibuza ukuthi ngikwazi kanjani ukusubmit phansi kwalabafundisi ngibe ngilokhuza kangaka engisachaza ngoba ngiyachaza ngizovele nazi ukuthi eshisiphiwo sakhe ukuthi enze ukuthi kangaka ethi bantu bayayibuza ukuthi ngisubmit kanjani savele sabona uyaseya samba nanje siyazi ukuthi uyaseya asithathe kusho ukuthi upowerful kunathi once ke umzalwane waba kwi-level yokuthi upowerful kunabantu abamholayo ngeke usakwazi ukumhola kasawole kuyena-ko sehambe ekhanda izinto umthola omunye useyasuka ukhanda ama-prayer akhe sinemkhuleko thina ngapha sithi sinemkhuleko nayo usenemkhuleko yakhe emkhuleko yakhe manje uthatha abantu basentabeni siyasakhuza madoda ngoba uNkulunkulu sesi-experience sisekakhulu sifika la siyasakhuza nathi ebandleni hayi bo nanga umzalwane usethatha abantu baye entabeni kuyokhulekwa yini manje hayi wenza into right kodwa ufuna ukuyenza with the spirit of independence. Ngizokhuluma nge-independence. Yes. Isiyangijaha le ntshumayelo ungakafiki Nkosi yami khona. Spirit of what? Independence. Uyimela. Umuntu ku-wrong yini ukuyimela empilweni? Right. Kodwa ngeke ukwazi ukuyimela entweni yabantu abayiqoqo. Uma ufuna ukuyimela phuma eqoqweni uyimele wena. Ngeke sibe i-denomination. Masithi siyi-denomination kusho ukuthi siyibandla, siyi-organization, siyinhlanganisela. Kunama-principles esihamba ngawo kule nhlanganisela buya sisinzokulinda. Ngaze kube wena oqala lenkinga. Amen. Glory to Jesus. Ukuthi awuzwanga. Oh madoda. Yini kwathi angikulinde? Yes. Glory to Jesus. Uma sikwinhlanganisela, uma sikwinto esibiza ngokuthi mamndaba, esibiza ngokuthi we are a group of people doing something eyodwa, awukwazi ukuba independent entweni yabantu abahlangene. Hallelujah. Phuma uyimele wethu. Mina abazalwane ngifika esigabeni abazalwane abanye kubaphatha kamhlawumbe ngime esontweni ngithi angisancengi umuntu. Yes. Aningizwanga njabu ngimi ikhatheni ngithi angisancengi umuntu ongahambi get out angiqhubeke nabahambayo ngoba iproblem lento ibamba inqubeka la phambili ngoba silokhu sifocus ebakheni wena nasekudonseni wena ngkhona abazalwane kodwa ngoba bengingafuni ukuyishubela lento wedwa. Amen. Silokhu sifocuse manje kuwe manje yabona. Siyakunaphelisa. Nathi ukuthi bazalwane umzalwane mase umbizile wamkhuza ndawo. Yes. Uthi iyeke lento yakho. Ake ngisho ake ngikhuze nayo lento. Ibandla enabazalwane abakhonza occasional. Babambi progress yebandla. Yes. Angiphindi. Umfundisi uNdaba beseyithintile lento manje inkinga ngibhalile ngidlule kuyo. Ibandla elinabantu futhi njengomfundisi don't focus kubantu abakhonza occasionally. Because abantu abakhonza occasionally bayakubamba umbono ukuthi ungaqhubeki phambili ngoba mawubuka bona ubone ngathi there is no growth. Yes. Mawubuka bona ubone ngathi ibandla liqhubeka kanti ibandla seliqhubekile ukuthi kunabantu ongabanakile abayimisele ngombono. Ngoba unaka laba bathi okungathi ubabheka ngathi baneziphiwo bakwazi ukwenza izinto ufune bona kanti kunabantu abavimbelayo ngokuthi unake labo. And laba babhizi bakhombisa ukuthi beza amabethana. Babhizi bakhombisa ukuthi bathembeka amabethana.
kodwa uthi ufuna uku-expressa uthando likaNkulunkulu bese ulokhu babamthi hayi mfowethu woza umuntu uma engafuni hamba eGod's will. Sisho kabi Cha. Ikahle impela. ngizwa ngithuka ngathuka ngathi awuyithandi Musukahamba uzama ukuthi loyana angakholelwa kule nto enzeka la ekhaya hamba wedwa nje hamba uba ukhona wena ngithi awuyifuni le nto enzeka la ekhaya hamba wedwa. Webazalwane mina bengithi ngisazokhanda into lapha unmerited favor ethi ndaba ngifuna abazalwane ukubafaka into ethi umuntu ongahambisani nalombono asim-isolate asimsuse kunjalo. angabi nayo indawo azokhuluma kuyo ngoba ilapho kuzoqala khona kwakheka izinto eziyaphambili. Yes. Kunabantu uNkulunkulu abagcobile ebandleni eGod's will kodwa ngeke sikwazi ukubabona ukuthi bagcotshiwe ngoba ifocus yethu ikulaba esebevele baqamile. Amen. Utheni ubaba uMbuyazimayela uthe ibandla bajabulele laba bafikayo ndaba. Yes. Bafike nomlilo. Yeah. Kodwa akusibo wakha nabo. Yes. Isikhathi esiningi kuyenzeka bazosibeka isitini bakulekelele basuke bahamba. Siyeke laba kufanele ngabe si-investa kakhulu kubo. Yes. Ngoba laba bahlale bekhona njalo. Bathiwa kuyathandazwa bakhona omama uNkambule. Bahamba nami yonke indawo. Makuthiwa nginani bakhona asibanaki sifuna laba thina. Kanti uma besiqinisa isifundiso sithathe laba mina sengaba nabo omama Charlotte bayazi Wednesday lapho engifundisa khona lapho engifuna isifundiso singene sezulu kaNkulunkulu khona Sunday ngiyashumayela nje bese ngiyadlula. Yeah. Shumayele ngivuthe ngenzela ukuthi nalabo abaqalayo ukufika bathi hawu kuyavuthwa la ekhaya. Glory to Jesus. Kodwa mawufika la Wednesday lapho engibabuza khona imibuzo obhuti baka olokuza bangaki mangaka amadodana kaJakob ubani nobani ngabuza. Yes. Wabanye bazalwane bana 12 years nje bekhonza kodwa mangambuza yakunike ngisho 5 wamadodana kaJakob. Very significant. Kanti phela lapho kufanele wazi khona ama characters nezizwe ezakhanda imovement kaNkulunkulu. Yeah. Ukuze wazi mawudila nabantu ukuthi lona ufuza uJuda. Yes. Lo ufuza uLevi. Yeah. Amen. Glory to Jesus. I-character Joseph. Le ngamshiya uNkulunkulu noma sebeyifaka emgodini le. Le ngamshiya uNkulunkulu noma sebeyiqambela amanga le. You learn the characters. Hey, hallelujah. Glory to Jesus. Le uRuben le ethembekile le khala ngisho abafowabo sebethi akavalelwe emgodini inqabi ngcono simkhiphe simdayise kokungcono. Nayi iyabheda kodwa ile ongayethemba mangabe seduze kwakho. Yes. Yes. You understand? Yes. Yo. Ngihlale nabo ke ngolesithathu bafike babundaba uthothi bafikile abantu abadala nje mhlambe bawu5 ngihlale nabo ngithi let me talk, let me say these things. Basuke bebaningi because ngifuna kutshaleke kubo ngoba ibona abantu ababamba umbono. Yibi bandla laba bawu5 laba engiba nabo ngama Wednesday yibi bandla laba bonke laba abanye angisho kabi mawukuthi nikhona mhlawumbe uvucu uvucu laba baba khona nje kodwa they are not transformed by the things oyishoyo. Awunkosiyami. Yo. Ngisho kabi manje cha ngoba vele uyisonto lakamngani wami hayi ukuthi nami ngikhonza khona ngoba kube kuthiwa ngikhonza khona ngazi besobuka nje futhi number 2 ngcono banginazi asikaze sahlala phambi nondaba wangixoxela ubani anginazi nje. Yes. Glory to Jesus. Kodwa ngcono iyazwakala lento engisho. Hallelujah. Iyazwakala. Amen. Awuthi ngidlule fast kule ngoba ngiyazi le iyabadina abazalwane. Hawu. I-loyalty akekho umuntu wala ekhaya ongathi ubambelele kumbono
Kunohlobo labazalwane ndaba abathi hey sihamba nawe, sikhuleka nawe, senza yonke into nawe, noma usuthi uyakhala uyakwazi ukuyokhala kubona bakuzwele bakududuza, kodwa mabenganikeli abakholelwe emboneni. Ngisho kahle ngoba angithi nami nginabo abazalwane abakhona la endlini namhlanje. Yeah. Mina ngike ngakhonza nogogo bodwa. Yes. Kodwa ngihola okweshumi bengiholela okweshumi ogogo. Bathembakele labo bantu. Ogogo. Abantu kufanele ngalo kweshumi bondla imindeni yabo. Ngoba nezingane ziyafika zizoshiya abantwana zibashiye nabazukulu. Bafanele bondla imindeni yabo kodwa kuyo leyo mali bakwazi ukukhipha. Hey, aya. Bese kuba khona umuntu mina abazalwane mina okweshumi ngikukhipha ngingasebenzi. Yes. Phela ngisasebenzi manje ngaqala waxoshwa mina kuze kulandele lo ndaba. Yes. Ngisasebenzi manje. Batho okweshumi sikukhiphe singasebenzi. Amen. Sike sivele sisuke nje asinixoxele phela unkambo loba sinqena uthi okwenziwa isandla sokunene kungaziwa sokunene sokudla. Sike sisuke sithathe singenayo imali, hayi ukuthi sineyindodla endlini, singenayo imali, sivele sithathe imali sithengele umzalwane. Kade khona nje last week sithathe imali endlini sakuthenga igrocery sayisa eBrayton. Sathatha omunye ugogo sathi nakho ukudla. Wasina wase ngathi ungalingi ungibonge njalo esontweni ngoba thina masenza into ezinhle Yes. Ngalingi ungibonge esontweni. Ngiyakhumbula sesukuma ethi ngiyazi mfundisi ukuthi uthe asingakubonga. Sanele I'll give it to God. Amen. Ngithini njalo ngithi uma unganikeli eGod's will unikela kuphi? Uyazi ukuthi bakhona abazalwane abaka bekhonze nawe kodwa bengakholelwa ogcobeni lakho. Yes, yes. Ngoba into yokunikela ihamba nokukholelwa ogcobeni inceku emiphambi kwakho enalo ukuthi it can connect and bring blessings to your life. So if you don't believe ungakholelwa kulokho ngeke unikele. Uzoba nezadaba. Umuntu ongafuni ukunikela abazalwane mina ngiye ngithi akakholelwa kwivision. Singakhohlisana. Yes. Noma abukhona kuwo wonke ama home cell noma ngathi kune open end umfundisi bethu ufuna